Ukuthi sigcine simtholile, ngoba ngifuna ukuthi kube yimina engimkhulumelayo lensizwa, ngoba okwethu ukuthi simvulele lenkundla akhulume nawe, hayi ukuthi akhulunyelwe yithi. Sumtholile Mrozo, wamfuna wamthola? Sengimfune ngaze ngamthola. Nangu uyasho ukuthi ngiyayihlonipha, ngiyamsaba, unesithunzi, ungowesifazane ommangazayo. Ngiyasaba sisi uMroza, ngicela ningitshelele. Ngithi mina khule bengisazama ukukhanselisha yena la eceleni. Umbongeleni igama lakhe. Yeah. Mbongeleni. Yebo. Kunjani mfowethu? Ngiyaphila, njani? Nayi siyaphila. Nansi intombi mfowethu, ilindele wena nje, silindele wena, kudala ikulindile ukuthi uyitshele ukuthi umyalezo umuntu oyiphathele wona. Yeah. Hello Thande. Yebo. Ngiyaphila. Hey. Nami sengize ngakhetha ukuthi ngimane ngifonele kwabantu abazongisiza ukuthi bengikhulumele nawe. Seside lesikhathi manje lokhu ngingakhoni ukukutshela ukuthi ngiyakuthanda. Oh. Manje mhlawumbe ingaba khona inkinga if mina nawe siyathandana. Usungifaka okhozini. Angizwa? Ngisungifaka okhozini. Yebo, ukhuluma noMbongweni wakwaMngomezulu eDumbe yaseKhombela. Cha. Kuyasho ukuthi uthando lukhona impela Mbongeleni, mawuzongifaka naso okhozini. Impela nami yindlela engibone ukuthi ingcono. Angazi kuwe uthini-ke, wena ubona ukuthi ngaba nenkinga yini? Cha, ngeke ibe bikho inkinga. Yebo, hayi ngiyabonga. Dlakadla omkhulu, awu dlakadla omkhulu, dlakadla omkhulu, dlakadla omkhulu, dlakadla omkhulu. Wethandeka. Wesisaya kozini. Angisaminci. Wethandeka. Wethandeka. Yebo. Ungabi njalo ukuthi udlala ngathi ukhohlisa abalaleli bethu. Sitshela ukuthi lento ishoyo umzwile ukuthi futhi uyamuzwa ukuthi akadlali, nawe futhi awudlali. Siyacela usinikeze leso siqiniseko. Cha, angidlali, ngiyamthanda serious. Sengibonile ukuthi naye serious, usezongifaka ngisho okhozini. Ikhona nempawu ebezikhona ebeyikhombisa ukuthi unalo uthando kwena? Yebo. Kodwa udidekile ukuthi akasho ngani. Akasho ngani. Kodwa nje bengididekile futhi, yazi bengizitshela ukuthi benomuntu oserious kangaka, kodwa sengiyabona ukuthi hayi userious ngempela. Mana ungwaka bani sisi sibongo? Angizwa. Ungwaka bani sibongo? Ngwakwazwana. Ungwakwazwana Mangethe omkhulu, siyabonga yezwa. Siyabonga Mangethe, siyabonga kakhulu. Nibonani uyezwa? Hayi sizobonana, ngiyamthanda kakhulu, ngibonile ukuthi uthando unalo. Hayi ngiyabonga kakhulu ukuthi angifake kozini. Ukuze akwazi ukukhuluma nawe. Yebo, akhombise ukuthi userious, akasaba umuntu oseceleni ukuthi uzothini. Konje Mbongeleni isibongo nongwakwabani sibheke endabeni? Ngwami Ngomezulu. Oh, dlakadla omkhulu. Awu bakithi.